manje uphethe olunye udaba uphethe lokho. Udaba esisolibheka namhlanje ngenza kwethu uyileli lokuthi imoto za-South Africa mangabe zithathwa ziweliswa umngcele ngokungeyona ilungelo ngemvume. Ungabe ziwela kanjani emngceleni? Yeah. Usisi sizokhuluma naye namhlanje usisi wathena imoto wayinikeza i-boyfriend wakhe ukuthi izosebenza. Boyfriend ethi imoto ebambisa ngayo umuntu athatha imoto edesile umuntu wangaphandle kwelinye ilizwe laseSwazini. Imoto yebhenki isakhokha ebhenki. Yo. Imoto ine-track. I-track ithi imoto ingaliswazini. Iwele kanjani imoto eBorder Gate? Amaphoyisa nawo ngaze sasuka sawu-engage nawo umphathi abasishe Steng ukuthi icala lihamba kanjani because nansi imoto iyabonakala ngale but abe-track abathi abakwazi ukuyilanda ngale moto eSwazini. Nebhenki ngokunjalo alikwazi ukuyilanda imoto ngale eSwazini kodwa usisi ngala uyakhokha. Ukuthi lento eyenzeke emngceleni asazi ukuthi ubugebengu ngomjani lo. Kuwumanje usisi usebuya khona eSwazini ebizwe umphathi stage wakhona ngale. Esingazi nokuthi wahamba kanjani la because nakhona mhlawumbe bengaba ingozi lo. Bafika nakhona ngale kune corruption nakhona eyenzakile ngale eSwazini. Ummeli bafrauda benayo lo muntu ophethe imoto because imoto ikhona umuntu uyavuma ukuthi nansi imoto ikhona kumina. Ifike kanjani imoto ngidayiselwe mina eSouth Africa? Iyawela kanjani emngceleni? Baba frauda ngale incwadi ukuthi nge-court order engekho i-court order enkantolo yokuthi imoto ethiwa akayigcina umuntu. Imoto kodwa ibibhilo ngale South Africa. Singazi ukuthi ke lo bugebengu mabuqhubeka zingaki imoto zabantu ezingale ehamba abantu nje udede ngale singakwazi ukubuya. Kodwa-ke esihlehla boyfriend before samukela udade wethu ngiyeza ukuthi usekhona kulayini kumele sibonge simumukele uboy. Boyfriend uzobambisa kanjani ngayo manje? Baba wengane behlala naye benza yonke izinto othenga imoto shuthi bezozwa ibhizinisi nalo ukuthi athuthe abakuthuthayo. Bagcina ngena ngazi noma kuma-drugs umuntu yokugembula. Bagcina sethi imoto yobambisa ngayo. Wabaleka kuhle emgwaqeni ngathi wengena into ama-drugs. Akekho nje manje usekhona phela usebuyile because uyasho ukuthi ngiwilling ukuthi ngiboshwe. Imoto ngayinikeza usigqemeza mina nansi imoto usigqemeza imoto uyise kanjani eSwazini. Ngoba fanele kubona kanjani udlule. Okukhombisa ukuthi corruption ingakanani nobugebengu bungakanani lezi imoto. Yes, yebo. Asamukele umdade wethu sizwe ukuthi khamba kanjani. Sesibuya sikubingelele sibamukele kuKhozi Ekseni. Yebo sanibona njani? Siyaphila makunjani? Siyaphila nawe. Siyabonga mina umduso ethe ukukusho okunye kwakho. Ungathe siyaqhubeka nje kulolu suku lolu mhlawumbe kulolu daba lolu ungathini yini ongafisa ukuyi-add ngalokho ubusalisandisa ngodaba olithinta ukuduka kwemoto yakho? Engathanda ukuqeda kakhulu ngibuke esimeni sesimo semoto yami. Into eyenzakalile futhi isikhathi kwenzakalile ngiriphothile kwabomthetho ngithembile ukuthi bazongisiza kodwa usizo ngiyabona ukuthi alukho kahle kahle mina kukho la ngisizakala khona kuso sonke lesi simo. Kuba nebengakwazi kuyikube yini engiyiphusha ngihambe ngifosa ngibafonela bona bangi-update ngalutho nje ayikho into engiyaziyo mina abangitshelayo yini kumele ngifone bengayibambi ngokwezinye iy'khathi bangibathola bengiphendule ngempendulo nami engingezigculiseka ngayo ngiyaba yini engibalandelela akukho bona okukhombisa ukuthi cha ba-willing ukuthi bengisize kulolu daba. Ngiyezwa kuthiwa ubaba wengane yakho ubukade umnikile ethi akasebenze ngayo enesikweletu sika-17,500 wayesebambisa ngayo le moto lena. So manje uthola kanjani ukuthi le moto ayisekhona la kubambiswe mhlawumbe siqala ukuthi ubuwazi ukuthi ubambise ngayo ngoba wena umnikele ukusebenza mawukuthi ubusuwazi waze kanjani nini futhi ukuthi isisempangeni manje isiyiyona ebambe njengesikweletu sa-17,000 imoto ebiza ngaphezulu kwa-300,000. Okay, indaba iqalelana-ke kushuthi imoto ake ngiqala ukuthi sayithenga ngo-2021 sithenge ukuthi sikwazi ukulekelelana akwazi ukusebenza ngayo sisizane nje. Okay, besebenza ngayo-ke unalonke kuhle kuthema ukuthi kufike isikhathi sikaJuni ube seba nenkinga yokuthi uvele wanyamalanje wahamba nemoto kanjalo ngangazi ukuthi ubhekephi lapha khona. But ngiyibona kwi-track ngahamba ngo-report e-police station yakhona lakwaDukuza ngafica omunye nje ufise iphoyisa ngitshela ukuthi ayi lento yakho othi uzoyiripotha la ayizwakali kahle wathisa u-boyfriend uhambile nje wawuyele ey'ntombini zakhe endaweni ethizeni lento uzoyivula la ngathi ayizwakali kahle awuhambe ucabangisise kahle ukuthi uzothini. Ima utshelwa yiphoyisa lela. Yebo iphoyisa lelo. WaDukuza okay.
Ngibatshele futhi ngithi into eyinkinga lo muntu enithi ngikhuluma ngo-girlfriend mina ngizazi intombi zakhe angikaze ngazazi ngisho amafoni akhe besishintshana ngisho ngamafoni abukho into ebitheni ngisho amakholi akhe mayingangeni kumina bengena kuyena nje besiyileyo mpilo le manje manisho nje wathi lo muntu khona wrong eyenzakalile esithi angijike-ke angihambe ngiyobuya ney'nto zemoto ukukhombisa ukuthi ngizovula i-case hhayi ngihambe kushuthi kufika isikhathi samaholide-ke ngihambe ngekhaya ngakatholi usizakala mangibuye emakhaya ngiphinde futhi ngizoripota cause imoto sengiyibona ibheke eSwazini lapho ebheke khona angazi kwenzakalani eSwazini angimtholi naye efonini edwa imoto ngiyayibonisa nabaka-track abafona kwasho ukuthi emakhaya kinetwork ibuye ingadonsi kahle ngakakhona ukubaphendula ngisho ukuthi kwenzakalani ngibuye ngizoripota again mangiripota bekwazi-ke bethi angivulele le-missing-ke ele-missing person icala after i-missing person baze bese bebona ukuthi mabemthola-ke sebesekwazakala ukuthi kwenzakaleni ngemoto lakhi-ke simvuleke kuthiwa ngilethe iy'thombe yonke into hhayi bemvule kube right kuthe mase bemvulile ngikhambe kwaphela iviki mangicabanga kwakhona umfana nje wayehambela nje wahlangana nobhuti wakhe ubhuti kababa wengane zami so mayehlangana naye wabe sethi hawu ngibone usibanibani endaweni ukuthi kwenzakala nabe ngimazi lo muntu eyisebenzela e-right ehamba emoto ngibona uhlele emgwaqeni usephenduka iphara kwenzakalani bese ethi ubhuti wakhe hayi bo lo muntu siyamfuna kunini simfuna sesizomkhipha ngisho haya ngisho epolice station sawo-reporter siyamdinga kuphi nendawo esho ukuthi hhayi ulapha emgwaqeni kolokhuzana koThekwini lapha khona ngakoKhasini sehlala emgwaqeni sephenduka iphasi hhayi-ke bengitsheleke nami abakubo sukumele phezulu unkosami sahamba ubusuku bonke siyomgada mina-ke ngaze ngasala ngilindele ukuthi ngifuna ukumbona ukuthi ngempela uyena yini imoto pho ikuphi yena uma ngabelani cause ngangingakholwa ukuthi kwenzakalani hayi nangempela masifika-ke sifike sihlale ngoba bakubo babe sebejika ngasala mina ekuseni-ke sivuke-ke nalo mfana owayesithelezele athi asamsombheka uzobafika laphana bahambe becela o-2 ekuseni hayi nalokho ngiyishok ngibe shock ukuthi kanjani umuntu ongadela ikhaya adela imoto aphila ngayo hamba ocela o-2 emgwaqeni kwenzakaleni hayi ngihlale-ke ngilindeke silindeke hayi nangempela eqhamuka ugqoke iy'mpahla ey'manikiniki ufakwe plastiki uletobhakhi iphara nje ongeke ulibuze ukuthi kwenzakalani ngiyembuza ukuthi hayi bo mase ngimbona ngikhanga ukuthi hayi bo mfethu ukwenze njani avela angiphendule ngolaka ethi yini wena nifunani la ngithi mina ngibuza kanjani ukuthi ngifunani kubeni impulawe imoto yami le uhlaleleni la kwenze njani hayi angangichazeli into ephilayo umbona ukuthi nasekhanda uyihlanganele nje lomuntu angazi kwenzakalani kwamina hayi ngimncenge ngimbuza ngithi iphi imoto yami ethi njengobulana nje ethi hayi akayazi ukuthi kuphi la ikhona ngithi kanjani ungayazi kubeni ikhomba ukuthi wena ikhomba ukuthi useSwazini wena kodwa kubeni ula uyenze njani kwenzakaleni ngemoto hayi angakhuluma into ephilayo athi imoto ilahlekile imoto ithathiwe yabo ngikhuluma iy'toro njengangayiqondi lami bese ngimncenga ngithi mina ngicela ngiphelezele-ke siye-police station sozile icala ukuthi wena imoto ithathiwe kuwena hhayi-ke aqala nqabe nje futhi angavume ethena u-right ehlala emgwaqeni akafuna ekuhamba nje afune lutho kuze kufike isikhathi ngimncenge ngithi mfethu ngicela ungisize cause mina ngiyalimala njengamanje ngiyakhokha imoto njalo ngenyanga ngikhokha u-8,000 emoto angazi kwenzakalani kwamina ngiyasafarisha manje ngiyagula ngiphuma ngingena ey'bhedlela ngicela ungisize ungilekelele-ke sambe siyovula icala sambeke mayefike e-police station sesivula icala futhi nakhona akhulume okwakungayikho ngoba vele nasekhaya nami angimbona ukuthi angekho right ehambeke sibuyele emuva ebuyele kubo-ke nami ngiyele la ngihlala khona sisibuze I'm sorry ngifuna nje ukuthi ngikuvale ngizofuna siye endabeni zezemidlalo ngokukhulu ukuphuthuma ngifuna ukubheka-ke kukona konke lokhu isitori ngiyasizwa sesisibambile kancane sifika la imali le u-17.5 yagcina yagokhekanga back kulo muntu owabambisa kwabanjiswa kuyena ngemoto okay wathi-ke sebuyelile se-right sekutholile usizo sahamba-ke wabesesho ukuthi imoto wayishiya
ubaba osempangeni lo baba loyo-ke engahamba eyosikhombisa sahamba-ke bandla ngamcela sahlangana nomndeni wakhe sahamba saya kubaba lo osempangeni okuyena owamshiyela imoto. Uma ngifika kulo baba wafike wazisho impela wathi cha mina impela wayishiya kumina imoto, wafike wathi waqamba isitori sokuthi wena ushonile kanjani konke lokho ngakubona ukuthi ekugcineni ayikho leyo nto ngoba indlela okwenzeke ngakhona akakwazi ukuthi engadayisa imoto ka-380,000 eyazi ne-stallment semoto ngo-17,500 wasekuqanjwa manga kuyo yonke leyo nto leyo. Kuyela-ke police station ngabe ochaza ukuthi hhayi usekhombile ukuthi imoto ila kwaba kanje futhi leyo mali okungijabulisayo babesendelana ngayo kwi-account wayetransfer kwi-account yakhe u-17,500. Yebo, so ngamcela kuba ukuthi ngicela kungisize ngicela ukuyikhokha mina le mali back bese ngibuyisela imoto yami. Kwangathi uyavuma-ke ngabuyela emuva. Uthathe ngithi ngimfonela phela ngithi hayi bolungisa phela imali sengiyizamile ngicela ungibuyisele imoto. Wangishintshela ubaba wabantu wathi cha ngeke sakwazi ukuthi lokhuzane angisho kuthiwa ngamenzana akasisabe lutho ngisho ngamthengela iy'nkabi ngisho ngenzani ngale mdabana lutho nje akasayingeni yona leyo. Kwaphela kanjalo kwithemba langiphelela. Ifika kanjani eSwazini ngoba usayithengile ngiyibona ihleli kuyena mina ngamehlo engqondo sekungena kanjani ukuthi wena umncele eSwazini? eSwazini seyidayisile ubaba ayidayisa u-60,000 ayidayisela umuntu waseSwazini. Lo muntu waseSwazini ubenze i-fraud babhala i-affidavit wazenza ukuthi mina ngiyintombi yakhe lo muntu. Ngena eSwazini ngena ukuthi mina ngiyintombi yakhe ngimnikile. Yo, also yadlula yabhalwa eborder gate ukuthi imoto eyangale intombi enikeza uboyfriend. Yebo. Beke engiyintombi yakhe lo muntu oyiphethe. Okay, sizwini uzayikhokhela no insurance konke lokhu ibhanki ulazisile ngalesi sigameko nanokuthi amaphoyisa akugcineni ukukhuluma nawo ngalolu daba. Ibhanki ngilazisile ngesigameko basho ukuthi isinto bengumuntu okhokha kahle ayikho into abangangisiza ngayo and futhi imoto imile namangithi une-check ayikhona ukungisiza so akukho abangangisiza ngakho. Into abangangisiza ngayo nje ukuthi mhlawumbe mase ngifuneka ukukhokha-ke bengazama bengiphi i-stallment semoto ukuxoxisana. Amaphoyisa-ke bekuyimina futhi umseshi wa-Lifestyle bengikwazi ukuxhumana naye kodwa isikhathi ngiyamthola futhi isikhathi angiyitholi ngibuza impendulo ukuthi kwenzakalani. Isigcino sakhe nje ukukhuluma naso mhlawumbe 2 weeks back wangitshela ukuthi kuhambe uNgobeni from National iqala selihambe la ePretoria from National yena odinga udaba ngale eSwazini. Obhizi nodaba laseSwazini mayelana nale moto. Kodwa sithema sifika lapha eSwazini kwathiwa kukho konke lokho njalo abaseshi noma abantu abasuka ngala eSouth Africa abadila nalezi ndaba bafika njalo ngoLwesithathu. Kodwa ngithe ngiyabuza kumseshi ukuthi usalindile ukuthi am-update. Awazi ukuthi ngathi-update isikhathi esingakanani umuyelele leyo nto leyo ukuthi kwenzakala kanjani namangani. Alright, sibambele-ke sisibusiso nje ey'ndabeni zezemidlalo sithole ingoma eyodwa zophinde sibuye futhi sikhulena noSibongeni wevuka motoring. Ngifuna ukwazi uba nihambe naphinde nafika eSwaziland. Manifika eSwaziland kwenzekeni sokubheka lokho esikhathini esingakanani. Lalokho ze-FM nawe sekunika ithuba ku-0716136667 usuke wabhekana nesimo sokuntshontshelwa imoto ize iweleke umngcele yagcina itholakele yini, wezwa kuthiwa yawela kanjani, buphi ubufakazi, kuyavela kumakhamera ukuwela kwayo njalo ngoba eminye imibiko uzokuthiwa itholakala emahlathini ziputshiswa emahlathini. Imibiko mningi lokhu ishiwo ngazo-ke lezi ndaba ngitshontshelwe imoto ize iweleke umngcele wala eNingizimu Afrika iwelele kumazweni angomakhelwane yagcina itholakele yini. Ngicela ukuthi nimvumele sivale ngosisi uBuyi because bekade sekukhulumile okuningi sakuzwa kodwa sesijaha ukubheka ukuthi kupho kunye ngakazi ukutholakala. Imibiko ngiseminingi noma-ke ama-confusion akhona. One, sifuna ukwazi ukuthi amaphoyisa ayekelani ukuya kumuntu okuyena omoto yagcina kuyena eyibanjisiwe esekhokhelwa-ke nalo 17,500 esethi angeke niyithole kwamoto leyo ngiyayithatha ngiyayidayisa. Amanye amazwi uthi uyawasho mangicaphuna uthi noma nangilethela iy'nkabi noma nangilethelani angisabi lutho. And kuyacaca ukuthi akawasabi amaphoyisa because amaphoyisa athini umseshi uthi umseshi waya kuye bangambopha ngoba yes umuntu esasakuyena thina umphothi abaseshi yes uthi why indoda ingaboshiwe
wathathe oyimalithe idocket uzobheka ke manje akwazi ukuthi allocate omunye umuntu because lo msesho wephethe icala ngathi uyavusa ekhaya. Oh, uvele uyagula lo msesho ophethe icala kune case ekhona. Case yes serious. So magula umsesho ophethe icala kumele thina sibe no 8,000 esibakhokha inyanga nenyanga imoto ingaphumi. Ukhulu but na wathi umphathi abasesho olisungela phezulu udaba that's why ngathi bese. Cha basukele phezulu sibona uGoliath lo othira kasabe umuntu akufika come on. Usedayise ngaki imoto? Zingaki imoto aseyidayise? Mapha uthi umashonisi uyabambisa ngemali. Okay. Dadewethu ngicela sivale sisi. Ngiyazi ukuthi uyile eSwazini. Tshela mina kafushane nje ngicela ukuphi iminute ngoba isikhathi sami sangivumele. Yini oyitholile eSwazini? Kuthekeni wahluleka ukuya nemoto. Okay, eSwazini ngifike lapha esibizwa ucommand. Station commander wasilungiselela wathi angiphathe izinto ezizoprove ukuthi imoto yami. Ngayiphatha nangempela-ke wasilungiselela usuku langomhla kulesibili. Wathi ngo-7 ekuseni sizobe sesiya laphana enhlangano beyophikisa i-court order behambe beyolanda imoto. Kanti ngizothi uma kufikisa le court order kuthola ukuthi ayikho emthethweni. Ifojiwe. Bese usuku olulandelayo. Mabehlela usuku olulandelayo ukuthola bese behamba umanje waye laphana endabano kwayileni wayefika ozowadraft i-court order entsha uthwalanda imoto. Uma ngabe seyidraftile lokho bezama ukumfonela lo muntu ophethe imoto cause uyaziwa le moto igcine endaweni kuthiwa i-funeral parlour esentshimusha lapha ehleli khona wafonelwa wabuza kuthiwa iphi imoto ndoda washo ukuthi imoto ikumina kwathiwa yini uhlalele nemoto lapha ekubeni wazi ukuthi le moto iyafuneka wathi waqala wakhuluma inkulumo-ke ngoba babefaka ku-loudspeaker babesiza bemfonela wathi mina vele abantu bangapha ngakuthina eSwazini anizivikeli ngoba uvikela abantu bako-South Africa vele kwamanye amazwe koZimbabwe koMozambique obani uyabavikela yithi nje singavikelwa le moto izothathwa kanjani kumina engakuthola kwi-statement sanobaba lo uThemba Higama Makhanya ongiwale eSwazini ogcine le moto yami ehleli kuyena njengamanje angazi noma isebenzisa ku-funeral parlour yakhe noma kwenzisalani wagcine sewumuntu ongabayo ukuthi ayibuyise ngendlela ngey'nkulumo ababeyikhuluma kodwa ngolesesibuya-ke ngolesithathu kwasekubhaliwe le-court order kwaba-ke indaba yokuthi iyolanda ngawo lesithathu ngihlalile kulesine lesihlanu ngigqibele isonto ngilinthi bazongitshela phela bengi-update ukuthi hayi isilande imoto isisezandleni zabomthetho code i-court order ayisho njalo ayikho impendulo engiyithole ngazama ngafona abaphendulanga iy'ncingo zami kuze kube-ke inamhlanje angazi ukuthi kwenzakalani ngayo. Okay. Siyabonga kakhulu sesizile okuningi kulungile zobona zokutshela ukuthi ithini impendulo sikhona abasebesiphendulile baseSwazini nokunjalo-ke futhi-ke namaphoyisa la eSouth Africa umseshi sizokhuluma nawe sibele sikhicheme sekusibomyeni Mroza ke sibheka fushane ukuthi-ke usibomyeni siyamazi ukuyivuka Africa Motoring ukuthi-ke khona yini ke izinto enjengalezi kuye kube into enjani famyeni asikubingelele mfethu kwamukele kuKhosi Ekseni. Bafakujwayele ukukhuluma ngalesikhathi ngijwayele ukuthi nami ngibonile ukuthi uzolala ukhohle ukuthi uyitshendule sini mfethu kuyimvama yini kangakanani futhi makuyimvama ukuthi imoto zakuleli intshontsho zeqisa ubungcele ziye kwamanye amazwe ngomakhelwane. Ngibingelele kwena ngibingelele studio ngibingelele nabalaleli abahle boKhosi FM into ejwayelekile kuthiwa usukuyi manje uma sibheka ngokuntshontsha kwey'moto imoto eziwu-65 ey'ntshontshwayo bathi i-average about 65 wey'moto ey'ntshontshwayo ngosuku ezihijackwayo eziwu-95 ukuntshontshwa nje okujwayelekile lapho uyifica imoto engasekho bese bathi-ke izinto ey'ntathu ezenza ukuthi le market le ivunde lento yomntshontsho wey'moto one ukuthi iy'moto ziyasuswa la ziye kwamanye amazwe okwesibili ukuthi iy'moto la ziyantshontshwa bese basebenzise amaphathi uthatha umuntu ulokhu uthenga amaphathi emoto entshontshiwe bese ukuthi okwesithathu ubona ukuthi iy'moto ziyashintshwa nje registration zisetshenziswe la kodwa uma ubheka loku ntshontshiwa kwey'moto zisuswa ziye kwamanye amazwe kuyinkinga enkulu kakhulu ngoba lapho awusadeki kuphela amaphoyisa akulizwe lethu SAPS bakusubheka namaphoyisa akwelinye izwe la intshontsho khona. Khona nakho-ke amaphephana adingakalayo ukuze iwele ngiyithanda leli ukuthi sengasewona la wethu kuphela nangale because uma uzokweqa umncele ngeke ngibuke nje mangihayirishile uma kuthiwa ngiyawela kunemgomo sitshele uma uzowela kuba nento ey'ningi uzobe uzowela imncele uyakhona khona iy'ncwadi suke izofuneka uma ngizowela umncele. Ake siqale sibheke umuntu
umuntu onemoto efinance okusho ukuthi imoto ayikhokhelayo ebhanki leyo moto uma uzowela umngcele kumele kube khona incwadi oyithola kulona ibhanki ekunika imvume ukuthi ungahamba ngemoto uma ungenayo leyo ncwadi leyo uma uzodlula endaweni emabhoda abavumi ukuthi imoto usenayo ngoba isuke ifuna leyo ncwadi ekhombisayo ukuthi unayo imvume kwimoto esiqedile ukukhokha kumele kube khona incwadi yomnini imoto ne-ID yomnini imoto namafomu awagcwalisayo ama-declaration awagcwalisayo athi uyinika imvume imoto ukuthi wele kakhulukazi bayaqinisa uma ukuthi umuntu ohamba ngayo le moto owela ngayo akuyena umnini wayo imoto kumele kube khona iy'ncwadi ezenziwayo kodwa kulula-ke sipho ukuthi uma bheka kulabantu laba benza lezi zinto zokutshontsha le moto kuyatholakala ukuthi bayenza amaphepha omgunyathi bedlule ngoba bathi uma ubheka kuba khona ukungaqinisi komthetho endaweni lapho uzomngcele eMzantsi Afrika nakwamanye amazwe la uthola ukuthi bayadlula khona ubuye kushiwo futhi angeke siqinisekise ubuye kushiwo futhi ukuthi bayakhokha futhi kuba khona abantu abakhokhelayo ukuthi bakwazi ukuthi babhekele ngalesikhathi imoto idlula okunye kunzima kakhulu sipho uma ubheka nje kakhulukazi koMozambique ubheka koZimbabwe into abakhala ngayo kakhulu abantu ukuthi alikho indawo ukuba nocingo nithiwa bathi ucingo lweyinkomo oluvimbile into ngemoto ovele uyinyathele idlule so nokuthi futhi ngoba sikhuluma ngebhoda amakhilomitha aphezulu akulula ukuthi amaphoyisa abe khona kuyona yonke indawo so labantu laba sebeyazazi indawo lapho bezokwazi ukubadlule khona amaphoyisa angababheki kwezinye indawo sifokozwa nokuthi bakha ngisho ama-bridge esikhashana ukuze iy'moto ziwele ukuze bakwazi ukuthi baye kulamanye amazwe so iy'moto ey'ningi ey'ntshontshwayo ubuthola ukuthi ziyahamba okunye-ke sipho kuyabonakala la uthola ukuthi iy'moto ama-truck lawa nama-container imise ukutholakala ukuthi kunemoto ey'fihliwe ngaphakathi kade y'ntshontsho ebezibheke ukuthi ziwele umngcele ziye kwamanye amazwe so uyabona ukuthi imakethe enkulu uma ngikhuluma ngo-65 wey'moto iy'ntsonto ey'hajekwayo no-95 ngosuku bese kuthiwa eziningi zazo ziye emazweni anjengoZimbabwe iMozambique iSwaziland iLesotho neBotswana okunye abakushoyo sipho ukuthi uma uzobheka nje yabona isikwane border ekhona eMzantsi Afrika kuthiwa nje imoto eyiwela khona zisuke ziye eBotswana bese ubheka eMozambique imoto eziye eMozambique zidlula KwaZulu-Natal naseMpumalanga indawo eNorthern Cape kuthiwa ise-full drift lapho-ke zisuke ziwela ziye eNamibia kuthiwa kodwa ngokwamazwe iZambia yona ngempela ekuyona zidingo zasalento ngoba uma ubheka iZambia ikakwe amazwe ayishiyagalombili okwenza ukuthi kube lula ukuthi imoto uma seyifika khona zikwazi ukuthi ziyidlule omazwe njengo-Angola koMalawi ko-DRC kodwa-ke uthini eMzantsi Afrika bheka nje kule ndawo ekuzona uma ubheka ngisho koMpumalanga koKwaZulu-Natal uma ubheka nako-Northern Cape nayo iGauteng ngoba phela bayithatha khona bayifake ema-container bayifake emathrakini or bayishayele zihambe ziye kwamanye amazwe ungasho wena ukuthi hayi iGauteng ngikude cha ngoba iney'moto ey'ningi yona ubona ukuthi iy'moto ey'ningi ey'ntshontshiwe zithathwa khona Fetha sivale ngenxa yesikhathi ithini irate yamaphoyisa ukwazi ukuyirecover lezi moto okuthole ziyatholakala bheki nanokuthi imiphi imigudu-ke usiso ocabanga ukuthi engayenza nami makuwukuthi khona imoto yami ethathiwe ngizama ukuyibuyisa okokuqala ngisiphi imoto yakho ayibe nomshwalense ngoba ngalesikhathi inomshwalense kwenzeka yonke lento umshwalense uyakukhokhela imoto uyena umshwalense okusudila ne-tracker namaphoyisa nokuzama nawo ukuthi uyithole imoto wena as umthengi ayosangeni lapho so imoto yakho ngalesikhathi entshontshiwe kwatholakala ukuthi iwelile umngcele uma unomshwalense uyakwazi ukuthi ube right okwesibili i-tracker oyifakayo faka i-tracker owaziyo ukuthi ezingeni ezokwazi ukuthi imoto bakwazi ukuthi bayithole i-tracker owaziyo nawo ukuthi uyitheste ubone ukuthi iyasebenza bese kuthi-ke okwesithathu sipho ngifuna ukwenza umzekeliso wento eyenzeke eLimpopo eMalawi village kunosisi umoya Ndo owafika wantshontshelwa imoto bathi uma belandela la yayihamba khona babona ukuthi iwelile yayo eZimbabwe wakhuluma namaphoyisa aseMzantsi Afrika wangalithola usizo yena nomyeni wakhe bayiwelela bona baya eZimbabwe bayithola imoto babuya nayo amaphoyisa aseZimbabwe akhala ngokuthi akazange athinte so amaphoyisa ngala ayikhuluma okungelona iqiniso ukuthi ayazama ukuthi asize
so amaphoyisa aseZimbabwe amtshela uNdlovu ukuthi cha akuzange kutholakale azange kuze khona amaphoyisa kubona azobatshela ukuthi ababheke imoto ethize isimo le angisho ukuthi lento kumele siyibheke ukuthi yenzeka kanjalo kodwa ngikhombisa ngento eyenzeke nje kulonyaka ngomuntu ohlala khona la eLokhuza eSouth Africa othi yena uze wayoyilandela imoto khona waxhumana wafana namaphoyisa angale eZimbabwe ngoba ethi awangala awasizela lutho. Right, asibamba ngesikhathi esimakhulu kusibo Mfokabiyeni. Cause FM uhamba phambili ke uyilalele indaba kulokhu kuqaliwe nje umthiya ke beyidingida la kanjalo ke nothuleleni organization uma ngibuka nje la abaningi baphawula kodwa mhlawumbe siqalelana nje uproducer la uyasitshela ukuthi uyaluthola umbiko oqhamuka ke kumaphoyisa kwaDukuza athi le matter noma lolu daba lolu lukuyi National Vehicle Investigation Unit ePretoria kushuthi ilabo ke iunit esuke nje iphenya ikakhulukazi ngazo ke izimoto kuzwe lonke bathi ke lulapho nabo ke balinde ukuza ukuthi ke ingabe kuthini bathe bazobuyela kubona bathi ke eSwatini amaphoyisa seSwatini wona athi nawo asaphela ngalolu daba awaphenya ukuthi ngene kanjani awaphenya ukuthi idlule kanjani kulungile ngithi kodwa ke ngidlule nje kulo ndaba ke mthe uthi omunye la ngibona omunye la uwandile Vince Sihlonganyane uthi ke we are in Eswatini we can assist Bui to locate the said vehicle. Yes uthi ke siseswatini ngiyambona la ku Facebook we love you eSwatini kushuthi ke kukhona mhlawumbe ubona ukuthi ngoba bona baseSwatini balalele umsakazo mhlawumbe kukhona abangakwenza mfowethu uma ukuthi ngempela kukhona wandile Vince Sihlonganyane vele nomduzo shiya ke ama details akhe ekugcineni ukuze sisebenzise nje yona inamba kaMntu ukuze indaba ingasuki yonke le yekusigqemeza yekumroza yekubani bani so bese silandela ke sizwe ukuthi kamba kanjani bese ngibheka la uthi omunye ke kuyazi kumele kuqiniswe inhlaka zokuphepha emngceleni sinenkinga mzansi ziningi eziwelisiwe nangakithi emphendle la nyamalala nje ipholo kanjalo nje uthi omunye ke la kunzima ayile moto ke yasemanqana ngempela amathuba ukuthi ibuye le ndoda ke isigebengu omunye la ubekhala nje ngokuthi amathanga ahlanzela abangena amabhode omunye uyamthola umfazi ophilile kepha yena ingqonda ongabe nayo uyayibona ke into enjalo umthiya uthole umuntu uthole abe nonkosikazi okahle obengamthatha ambeke kwenye level kodwa ngenxa yakhe uthi omunye basakaza ibhlungu lento yokulahlekelwa imoto ukube amaphoyisa yakwazi ukuzwela umuntu olahlekele not amanga awo lokhu bethi ke balandela into engekho kushimiswa kwaMkhwanazi uthi uzodwa Mthembu ayikwaze kwanzima amaphoyisa ethu njalo ayazi ukudula shame izinyawo noma ke uphethe bonke ubufakazi sengathi ke angasizakala usisa shiye nalo baba wengane ongenaqiniso shame uthi ke amandla omunye wesifazane yo adliwa kanjalo nje kusho ukuthi ke bonke bewumune bawukhomba kulo baba lo ngathi ke ungene idakamizweni ulakheni malahle uthi le ndoda ukhomba ukuthi ke kukhona okungalungile ngayo ngokomqondo okunganjalo nje idla izidakamizwa vele bese shilo ukuthi idla idakamizwa wawizwephi nje imoto engathengiswa ngemali encane kanjena ngiyamsola kodwa nomthengi uyisigebengu kwayena yini athenge atshengise kukhona okushaya amanzi uthi omunye hawuyindaba kungayiwa kulokho na la eSouth Africa empangeni nganje nithi usempangeni akayiwa ngani uyena udayise imoto wayidayisela eSwatini na uSusipho wakandlela lo ngesekumaphethe ndleka umkhaya wami lapho Dimples kwaKZN Wildlife uthi hayi intaba edla isushi koziphela stop ufike uthola usizo right mfethu abathakahlanzela abangena amabhodwe baningi abantu baganiwe bafisa ukuthola amakhosikazi angempela ngoba ngeke akusayilula ukuphuma kwabanye uthanda liboni siyakuthanda mfethu kusengathi imonto yakhe ngaboni kodwa ke Mthumbu wethu before ushiya imininingwane yakho abantu abasikoleta impendulo 1 amaphoyisa ase kwaDukuza umseshi lona nje othi ngoba kwahamba wagula lo wayekubani live ngoba umphathi wabaseshi akasukume athathe isinyathelo ezizwakalayo bonke national vehicle bani ayibona fanele bexhubane nabo bexhubane noza kwabo base Kingdom of Eswatini ukwazi ukubuya imoto kaloku kakadade wethu imoto sikwazi ukufika kutholakala ukuthi even nane court incwadi enkantolo itheme isifike enkantolo iyakhombisa ifojiwe ilento yeprotocol noma usubona ukuthi ushinta kunathi uyabona kwazi ukuthi uthethe ngenkani ngoba uthi uthi esitoleni umphathi wabaseshadukuza wasimukela ngendlela right shem washo ukuthi udaba nje kanje nabo umthetho uthi alihambe le phezulu because isiko elinye ilizwe yes yilabo abaphezulu abasepitoli Interpol wazana bona bagibele imoto kaJama
ibona nje abadlalayo ngithi yabo niba ziningi umuntu zabantu ezingaphandle ngalo esithemba ukuthi mhlawumbe ukuthi iJNU isizokwazi ukuthi isukume ngempela ilibhekele lo daba ngempela ukuthi isukumele makufuna kwenza i-commission because bakude kwenza ama-commission government akwenza i-commission imoto ewele zabantu ngapha isi-approach u-commissioner wamaphoyisa kuzwelonke noma isi-approach umhlonishwa usenzo Buchule no-minister lo banodlala bangaphandle ngoba international relations yes sikhuleka mhlawumbe nakusona nakuyena ubaba Isilo because umntwana wakwaZulu sibo wakanongo and ba close relative kakhulu nakhona yes mhlawumbe nabakhuleke ngalo nasenkosini baba umswati ngalo ngoba lo muntu wenza leyo nto uphoxa ngisho izwe laseSwatini sikobe ngathi kingdom of manje yabona nje manje yabo anqohle nemoto ngenkani hayi bafethu ngeke isifuneka amaphoyisa siyabona kuno Interpol ukusebenzisana kwamazwe kwamaphoyiseni yabo yazi khona umunye ushilo la kwabona ngathi ngamancoko asijaha kwemrozo kuya kwitheko uthi uma kulala esigebengu siyalandwa siyakwazi ukusilanda sibuye naso makuthiwa sisendawo sezweni ethile mase kuyimoto yomuntu ayithengile ayikhokhela imali inyanga ngenyanga umuntu wesifazane eqhukuluzela kahle bafethu tholakala kanjani futhi Sibonga inamba ndisocingo 0677893082 abathi kokho ngesheshisa 0677893082 sikhona ke kulenza xhumana TikTok WhatsApp Facebook YouTube siyabona ogogo umana basebefuna ukuthi nabo bathole balethe izitori za inkinga ngoba babuye bezoxoxa yes